Angithi manje ngicela ukuyiqala kanje. Bengezi ukuyiqala kanje kodwa moya kaNkulunkulu sethi ngiqale kanje. Amen. Hallelujah. Incwadi yesambulo masinyane. Ngiyiqala le nto ngizoyiqeda namhlanje. Amen. Sizanile leli vesi lo. Okay. Adolia, bila mali ni kwangsho na vesi. Ni kama mtu shota na vesi. Amali nomsize la. Ni verse 82. Athi lithi onesithulelo senzo kaDavid. Isambulo but sona kuselingibalekela. Bani? Chapter 3 verse 7. Yes. Yeah. Kuba nabafunda abakhaliphile. Kuba nabafunda abakhaliphile ukuthi bona impilo ngempela. Nakuyingilosi yabandla laseFiladelfiya loba ukuthi lapho akushoyo ongcwele oqinisileyo nonesihluthulelo sikaDavide ovula kungavali umuntu novala kungavuli umuntu uthi ngiyayazi imisebenzi yakho bheka ngimisile phambi kwakho umnyango ovuliweyo ongena kuvalwa muntu ngokuba unamandla amancane kanti waligcina izwi lami kawuliphikanga igama lami. Amen. Ngicela sifunde verse 7. Nakuyo ingilosi yebandla laseFiladelfiya loba ukuthi nakho akushoyo ongcwele oqinisileyo onesihluthulelo sikaDavide ovula kungavali muntu novala kungavuli muntu. Ngifuna ukuma lapha. Ukukhuluma nje ngalo. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli nakho akushoyo ongcwele oqinisileyo onesihluthulelo sikaDavide ovula kungavali muntu novalayo kungavuli muntu. Amen. Amen. Likhuluma la ngoJesu. Amen. Onesihluthulelo sikaDavide ovula kungavali muntu nothi mayevalile kungavuli muntu. Yileyo impilo esimiselwe uNkulunkulu nezobazalwane ukuthi engathi nathi sonke singasilangazelela lesi sihluthulelo sikaDavide nezobazalwane uJesu ayenazo. Amen. Amen. Hallelujah. Ovala kungavuli umuntu ukuthi mayevulile akekho ongavala. Amen. So leli verse likhuluma ne-authority. Likhuluma negunya. When we are talking about keys, izikhiye zikhuluma nge-authority, zikhuluma nge-access. Zikhuluma ngabazalwane. At the same time, keys are talking about ownership. Amen. Hallelujah. Amen. Nithe ikhiye zikhuluma nge-access. Zikhuluma nge-ownership. Amen. Kahle makhuluma ngesikhiye leBhayibheli ikhuluma ngegunya. Amen. The spiritual authority. Amen. Igunya lokomoya nezobazalwane. Amen. Hallelujah. Sonke njengamakholwa kumele sisinakazelele sibe naso lesi sikhiya sinaso, but when
Inkosi umusa mayibonga. Amen. Hallelujah. Isiyasebenza ukuvala nokuvula, ukuvumela nokunqabela. Amen. But iskiya wena sikunikeza ilungelo lokuthi ungena noma ikuphi ngoba uphethe iskiya futhi ukwazi ukuvimbela abanye abantu bangangeni. Ukwazi ukuphuma la kuthiwa akuphunywa khona where you got the key. Uneskiya. Esibizwa ngokuthi ke iskiya sikabani? Sika David. We all know uDavid ukuthi uyinkosi yakwa-Israyeli. Inkosi eyayilwa izimpi zikaNkulunkulu. I can't remember eBhayibhelini lapha uDavid uhluliwe khona. Amen. Angikhumbuli ukuthi uhluliwe. Yonke into leyilwa bekayinqoba. Amen. Hallelujah. Njengenkosi. Hallelujah. So nathi iBhayibheli lithi singamakhosi. Amen. Hallelujah. Singamakhosi. Uma simukela uJesu njengenkosi nomsindisi, then sewuyinkosi. Uyinkosi ukuthi ukwazi ukubusa izimo zonke ebhekana nazo. Uyinkosi ukuthi lapho la ukhona khona wena abembazalwa, la ukhona khona wena kuba khona impendulo ngoba khona inkosi. Because inkosi ine authority. Amen. Inkosi inamandla okwazi ukusiza abaphakathi. Amen. Hallelujah. Malibonga igama lika Jesu. Amen. Na ngifuna ukuthi siqalise lesisifundo bazalwane egameni lika Jesu. So ukuthi sifinyelela kanjani lapho khona yonke into esibhekana nayo. Yonke into esibhekana nayo isithobela. Yonke into esibhekana nayo isilalela na. Amen. Hallelujah. Amen. Isilalela isithobele ngoba sihamba noNkulunkulu. Amen. Ongahlulwa ilutho. Othe nathi ngeke sihlule ilutho. Othe nathi umayele ngakithi. Who can be against us? Bani ngamelana nathi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So la kukhulunywa ukuthi ube ne-authority, ube negunya lokuvula la kuvalwe khona, uvale kungavuli umuntu. Amen. Lelo gunya liza ngokuthi leso sikhiya siza ngokuthi uyasazi ukuthi sitholakala kanjani. Amen. Ukuthi sitholakala kanjani. Today I want to talk about worship. Amen. Hallelujah. Amen. I want to talk about worship. In fact, what is worship? Amen. Look, when we are worshiping God, when you worship God who usekaya. Because this is exactly I worship uNkulunkulu ngokusebandleni nezobazalwane. Worship uNkulunkulu uwedwa usekhaya emdlizweni yakho uhamba ukuphi, you worship God. Because we are created for that. Amen bazalwane. Kumsebenzi wethu ukudumisa uNkulunkulu. Amen. But for us who understand kangcono ukuthi iyini indumiso. There are laws of Bible interpretation. If you are going to follow these laws, angeke interpret the wrong Bible. Amen. And if you are following these laws, uzoba nolwazi oluright. Amen. Uzoba nolwazi oluright. Uzoba unjani uzokwazi nokuthi uhlole izinto ukwazi ukuthi uyihlole ihloleke. Amen.
Hallelujah. Because la emhlabeni masiphila siphilela ukuthi bazalwane yonke into before we take it, before you use it, uyihlole. Amen. Izinto uma uyihlola ngezwi likaNkulunkulu. Amen. Izwi likaNkulunkulu yilo elisitshela okufanelekile nokungafanelekile. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli nje lithi kwesinye isikhathi ihlolana nomoya. Amen. Lithi ihlolana bani? Omoya. Lisho ngoba umntwana kaNkulunkulu bayakufikela omoya. Because uphila ezweni lemimoya. Amen. Uphila ezweni lemimoya, so uphila in the midst of omoya. Uphila phakathi okunemimoya khona. And le moya njengoba ikhona is there ukuthi iswifte wena. Ikhona ukuthi ithathe wena ufone uyishe yona. Amen. But yona ayikukho kuhle engakwenzela bona lengakunika bona. So yingakho kufanele sihlole ukuthi useyiwo yini okaNkulunkulu ngoba khona imimoya, khona umoya, ukhona umoya kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yafuna sikhonekte kahle lento bazalwane. Sikhonekte size siyilungise noma siyibiza. Masibiza umoya oyingcwele, umoya oyingcwele. Asithi wona. Amen. Asithi wona. Because umuntu nobuntu uyakhuluma uyezwe uyalalela. Amen. Hallelujah. Amen. So ukuze siqonde kangcono lithi iBhayibheli there is a law which is called the law of first mention. Uma ufuna ukwazi into kangcono awuyifunda la iqala khona ukukhuluma ngayo khona. So since sikhuluma ngeworship, siqala ukuzwa ngeworship lapha ku-Isaiah, ufuna ukuthi uGenesis chapter 22 if I'm not mistaken. Cela sivule. Amen. uNkulunkulu uthembisa uAbraham. Umthembisa umntwana. Amen. Maye umthembisa umntwana wayesemdala. Isemdala nonkosikazi esemdala. Amen. Enengxaki newari ukuthi uNkulunkulu njengoba ezombusisa kangaka uma yena edlule emhlabeni kuzokwenzakalani. Amen. Hallelujah. Uma kuhamba siyagcwalisela isikhathi kaNkulunkulu amthembisa sona usaka ukuthi uzothola umntwana. Amen. Siyagcwalisela isikhathi ngoba kwafika amadoda amathathu ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo umkakho Abraham uzothola umntwana. Amen. Sathi masifika isikhathi ngempela wenze njani wamthola umntwana. Manje ngeke noma isemtholile umntwana uNkulunkulu usethi kuAbraham the very same child, which means everything to you. Ayikho konke kuwe. Amen. Hallelujah. Ufuna uthatha the very same child uyongenzela umhlatshelo. Amen. Uyongenzela umhlatshelo. Yayizima engelula le. Amen. Kodwa uAbraham walalela uNkulunkulu kungenandaba ukuthi uNkulunkulu abhekene nabo bunjani. Amen. Wahamba ngoba ethemba uNkulunkulu ekhola uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Wahamba nomntwana nezingceku zakhe. Uma behamba endleleni umfana abuze, baba umlilo ngiyawubona, inkuni ngiyayibona, nommese ngiyawubona. Iphi ivi yomhlatshelo? Iphi ini? Ivi yomhlatshelo na. Amen. Abraham athi uNkulunkulu uzokwenza njani?
uzosibonela mfana wami. uNkulunkulu uzosibonela. Amen. Hallelujah. Lokho kusitshela bazalwane, kusitshela ukuthi worship goes with sacrifice. Amen. Worship goes with the highest sacrifice. Amen. Sacrifice ke into othi mawuyenza kube khona ukukhuzula kuba khona. Sacrifice into othi mawuyenza kube khona ukuthinteka okuseduze kakhulu. Angazi uma nizwe bazalwane. Amen. Ihamba nobuhlungu nyalo phezulu, hamba nokulahle nokungathi uyalahlekelwa. Amen. Hamba nokuthi khona okuluzayo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Akubi mnandi mawuthi sacrifice. So ukudumisa uNkulunkulu akuqali futhi akupheleli emlonyeni. Amen. Amen bazalwane. Kunjani? Akuqali futhi akupheleli emlonyeni. Ukudumisa uNkulunkulu, umudumisa uNkulunkulu kufanele ulahlekelwe, kufanele uzubuhlungu. Amen. Ukuze your worship, this is a form of worship, your worship ikwazi ukuthi mthinte uNkulunkulu. Amen bazalwane. Kuze ikwazi ukuthi ishintshe izinto. Amen. Amen. Kuze ukuthi ikwenze nawe ube angasunguzisa the right word. Ube nokunamathelana okunzima okukhulu noNkulunkulu. Ube nebond enkulu, ube nobond enkulu yokwethemba uNkulunkulu. Lezo bazalwane. Amen. Hallelujah. Igama lenkosi malibonga. Okay, asambeni ke ngoba siyahamba. Asiye kuncwadi kaMathew. Angeke sibonile lapha ukuthi i-worship iyinto enjani. Besiyibuka lapha uGenesis ibazalwane. La siqala khona ukuyibona khona. Amen. Hallelujah. Amen. Now, sisebenzisa manje the law of matchmaking. Amen. The law of matchmaking ngoba omunye umphetho okuphazela impela into osuyifunile ayiqala ukukhulunywa khona ifuna nje endaweni eziningi la kukhulunywa khona ngazo khona uzokwazi ukuyibona ukuthi okay onento vele isebenza kanje yabo wazi nokubona nokujula kwayo. Amen. Asibine incwadi kaMathew chapter 2 ngathi siyashesha kancane. Matthew chapter 2. Hallelujah. Akatholakala madiwa manje. Atholakala. Iyatholakala. Matthew chapter 2 uthi verse 1. uJesu esezelwe eBethlehem laseJudiya emhleni kaHerodi inkosi. Bheka, kwafika izazi eJerusalema zivela empumalanga zithi, uphi lo ozelwe eyinkosi yabaJuda na? Ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga.